uNkulunkulu akuqinise mfana, akwandisele, akukhulise, akuvikele, akunike wisdom, akunike wisdom entsha. Yes, lokho dlule kubona iBhayibheli lithi inhlupheko zesikhashana ayinakulinganisa nenkazimulo isibekele. Lama test odlule kona yilawa azokwenza ukuthi ume. The testimony that you have, make it work and usiza abanye abantu. Khule. So besikhona semelini. Nangu sicela umncubo isho mfana ukuthi ufuna ukuthini. Ngifuna ukuthi nje ngimuntu okholelwa ekuthini into zikaNkulunkulu ziyalini mayifike ngesikhathi esiright awusokoli. Uma kade ngangifisa ukuhlangana naye uzothenga iVIP ube nento ethi ngiyafisa kodwa namhlanje uNkulunkulu singiviphi ama-crowd kodwa uNkulunkulu wathi hayi ngizokwenza ngendlela yami. So nje ngiyafisa ukubonga ngomunye umuntu oyi-product yokuphila kwakho.